Njoba silana ke namhlanje na iyona into esiyiboshelwayo ukuthi sithi abantu ezitendini abangadayiseli abantu bokufika abangasebenzisani nabo ezitendini bayasicindezela ke ngalokho ngoba bona banomasipala abane backup yawo kodwa ke asizophela amandla ngoba silela ilungelo lethu esilivotelayo ngaleyo ndlela sizoqhubeka nomshikashike esuqalile asizovinja ukuthi bayasibopha ngisho mefuna ukusibopha sonke abasibophe sizoqhubeka nento esiyifunayo ngoba ilungelo lethu ikusasa labazukulu ney'ngane zethu ekuthi mesingathi manje siyayeka ukuthi silwa nalento esilwa nayo kusho ukuthi zona zizosala ziphile ngani shuthi yonke into fanele ihambe emazweni angaphandle ngoba bona uma ngabe beyisebenza le mali encane emazweni abo inevalue thina sokwenze njani ayisingasebenzi siyacela naseyikhulune ephezulu asilwi namuntu kodwa sidinga ukuthi nje into yethu kube eyethu and ngeke uzuyidayisa into ongayazi ukuthi imini isho ukuthini isho ukuthini ungayazi usuka kwelinye izwe ikona beyidayisa ngemali encane kanti iphinifa liyakwazi ukuthi liphilise imindeni khona omama la abangasebenzi abangenabani obeka isinkwa etafuleni emakhaya okwaziyo uma ephumile uma uzobuya abeke isinkwa etafuleni kuphilwe kuqhubeke bafundisa izingane emavasithi ngaleyo ndlela sizolilwela iphinifa lethu kuze kube segcineni amandla phambili esifisa ukuzwa ukuthi ama proceedings angaphakathi enkantolo atheni bakhishiwe kwenzakalani isiningi baphumile sibuye nabo namhlanje baphume ngebail umuntu 500 rand ibail sibuye nabo kodwa ke sisalindile ngoba intombazane ekuyona esibophayo yase South Africa ithe isazophinda ikhomba abanye abantu kufanele baboshwe lapho iyasho ukuthi umasipala othi akasibophe siboshwa ezweni lethu ngoba sikhalela ukuthi yona yayisebenza neshangana amashangana asinayo inkinga nawo uhulumeni akawathatha awagcine kwakhe thina sihlale nokwethu asiwadingi ephinifeni lethu amashangana ilokho nje esilwa nakho mhlambe yini enifisa ukuyibona yenzeka going forward ngifisa mhlambe ukuthi basuke completely kule business leni besingathanda ukuthi nje basuke completely uma kufanele bagoduke ngoba manje sebelwa nathi izolo nje khona ubaba kuyimanje kuthiwa ade efike namaphoyisa ezofuna ezinye izimembers zethu ebezimbambile izolo ephethe lona lo msebenzi wesesiudayisayo uze wambamba nje omunye umama impela wambamba wamsomfaka la kuyena ngazi ukuthi kusho ukuthini uma ungabamba umuntu wesifazane kuyafana nokuthi bemharasa indlela ekwenzeke ngayo kodwa ke kuthiwa manje ufikile namaphoyisa ase South Africa and lo baba siyamaza kanaphepha kade afike eSouth Africa kodwa ufuna ukuthunga umsebenzi wethu ngenkani and amaphoyisa uma ngabe fika understand issue yethu uthi hayi silwa asilwi nabo abachazele nabo siyekani ukwenza into yabo mama basathandi nento yabo niboshiwe niboshela amalungelo njenga nabahlali base South Africa nilwela ukuthi izingane ziphile nilwela ukuthi impilo zenu zishintshe kodwa nigcine senizithola nisebumnyameni niphakathi ejele bekunjani ngaphakathi hayi bekunzima kakhulu bekunzima kamanje yozela ntakulalekanga bekunzima nje kakhulu ukulala phansi umzimba ubhlungu nje bengekho into ebimnandi bekungekuhlanga ifamily ekhaya bebezizwa kanjani ngokuboshwa ayazi anishongo nje ayazi noma mhlawumbe ibizwe ngabantu abayinqandi safanele ichazele ukuthi bekwenze njani ngoba phela nayo bazoke bethuke ekhaya izinhlungu zakho zithini ukubona umhlali noma umdayisi ongokudabuka eSouth Africa ecindezelwa abantu bokuhamba ngephethini yase South Africa okuyiphini ifanele kubhlungu kakhulu kubhlungu kangaba lento iyazi nje angiyazi ngayichaza ndithini ikwenza udane uzibona udanile mangaba uzohlukunyezwa emalungeleni wakho usazi wena bawenzani nina ngokwenu nifisa kwenzakaleni sifisa kwenzeke njengoba sifuna laba babhuti bale mabahambe okanye bayeke umsebenzi wethu siqhubeleke nomsebenzi wethu thina ngoba thina asowazi wapho umsebenzi ubani kamsisi nomabhaso sisinjani benihlala insuku engaka ayihlala usuku olulodwa uke wawashwa phambili bengiqala nje uqala bekunjani kodwa hayi bekukuba ayikho into ebayinhle uma ungehlala endaweni ongayijwayele nongayazi uqala ukuyibona futhi niboshela amalungelo
Yebo, siboshela amalungelo ethu umongameli wethu esamkhethayo. Mhlawumbe ke ukuya phambili iziphi ifiso eninazo? Ngifisa nje bephume emsebenzini wethu. Baphume nje baphele emsebenzini wethu. Ngoba kunjenje ngenxa yakhe. Beboshelwa amalungelo uboshwa nge-26. No, ngaboshwa ngomhla ka-11 mina ku-September sasadedelwa ngomhla ka-19 la bese sibuya khona eWestville. So sathola ukuhlukumezeka kakhulu, angifuna uqamba amanga ikakhulukazi la eThekwini umasipala wakhona siubonile kakhulu usicindezela singabantu besifazane esizamelayo. Sawubona umasipala waseThekwini usicindezela uhlanganyela abantu bokufika. Okusho ukuthi uhulumeni waseSouth Africa uvuna abantu bokufika over abantu baseSouth Africa abamvotela each and every year. Ngoba abantu bokufika into abafike besitshele yona thina bafike besitshela ukuthi thina njengoba sivotela bona ukuthi bona bathola inkululeko. So sicela ubulungiswa eSouth Africa besicela zonke inhlanga ezingakwazi ukuthi zisize, zisupport futhi zisilekelele ukulwa nalobubha ngoba sizimisele ukulwa nalabantu bokufika abathatha umsebenzi wethu. Lokho angeke size sikwazi ukukuyeka, sisazoqhubeka nakho sikwenze. Uma kungukuthi umasipala usazofuna ukuqhubeka esibophe, umasipala usazosibopha futhi shuthi uyogcina esibophe sonke. Kuyomela ukuthi uhulumeni akhiphe wonke igebengu ezeWestville ngoba athathe lezi gebengu ezingomama badayisa iphinifa ziyovalelwa ngoba kusho ukuthi la South Africa igebengu ithini omama abantu bokufika abona igebengu labantu bokufika abala South Africa abanganamaphepha abagwazela amaphoyisa usuku nosuku bagwazela umasipala usuku nosuku bagwazela uhulumeni uqobo lwakhe. Thina asinawo amalungelo bona banamalungelo kodwa lo hulumeni usesikhundleni namhlanje uphezulu ngenxa yethu. Umasipala ngathi umasipala awukho ungavotile. Umasipala uyithina the very same masipala osicindezelayo. So esifuna ukusho ngalokho siyacela eSouth Africa yonke zonke inhlanga ngapha nangapha noma ingabe ikephi siyacela ukuthi nisilekelele kulolupha esibhekane nalo njengamanje. Siyaboshwa bafowethu siyaboshwa kunzima akukho umnandi ukuhlala eWestville uzazi kathi awusona isigebengu. Akukho mnandi so siyacela nisilekeleleni ma South Africans noma ngabe ubani nisilekelele ngoba abukho ubugebengu esibenzayo. Sino association wethu osemthethweni we are registered but siboshwa kunjalo. So sifuna ukwazi eSouth Africa hlahle yini efunakalayo uyadlubula untela bayakubopha uwenza into okusemthethweni uyaboshwa. Sifuna ukwazi eSouth Africa kahle yini efunakalayo. Singajabula kakhulu masingathola isupport sithole nempundelo uhulumeni wethu kahle yini ayifuna kuthina. Mawuthi amaphoyisa amasipala anicindezela ngayiphi indlela usichaze? Ayasicindezela kakhulu amaphoyisa amasipala because mengizokhumbula mina sizobanjwa ngomhla ka-11 amaphoyisa asinawo lapha kwakuyiwona ecindezela thina. Omunye umama wazowabuza because kwakuyingane ezincane wazowabuza ukuthi njengoba nibancane kangaka nithi labantu abathathe bayovalelwa benzeni abafuni even ngisho nokwazi ukuthi senzeni. Sahamba siyokwenza icase lapha icase yethu yathi i-robbery. Just imagine kwathiwa i-robbery. Sahlala thina lapha kungavunywa ngisho umuntu ezosibona because sirobhile robbery ukuthi noma ubani nisisiza awukwazi ukuthi ungathi i-robbery because even inkantolo masifika basibuza yini esasiphethe siyohlasela lo mama. Asasingaphethe lutho and asikaze vele simhlase sasenza thina umsebenzi wethu esiwenzayo imihla nemihla kodwa ngenxa yokuthi yena uhamba nomasipala waya kumasipala wakhe wathi akasibophe because into esayenza kuyena into esingaqala ukuyenza into vele sihlezi siyenza because abantu bethu bayawazi umthetho. Uma wenza into wrong uyabuya uze kuthina futhi uzoyisona indlela oyisola ngayo ufane ngendlela ufane ngayo but yena ngenxa ukuthi wayethunyiwe umasipala wakhe wabuya weza kuthina wazosibopha umasipala wakhe wamvuna saboshwa kanjalo ke. Nganza kwethu besikhona iphinifa neduku labelwela khona amalungelo abo balwela izinto ezimbalwa nje balwela ukuthi ama-foreign immigrants asuke kuma-stand la bedayisela khona balwela i-pattern okuyindwangu noma i-design abathi bona bayi-understanda kangcono ukuthi basuke kuyona ngoba bakholelwa ukuthi bayithengisa cheap ngoba aba-understand indabuko ne-meaning yayo. Bebehlangeneke bezokhipha abanye boza kwabo akade beboshiwe besikhona-ke siyi-Durban Network. Danko.